Umndeni kababa uMandla Msibi uthi uzomkhumbula kakhulu baba wawo. Baba loved everyone in his life, especially his family and kids. He showed us that anything is possible as he conquered everything he did. He taught us a spirit of Ubuntu. He was a pillar of strength for everyone he was around and installed the important values in everyone he interacted with. Indodakazi kaMsibi ithi kukhulu kakhulu abakufunde kubaba wabo ngoba ubezwana nawo wonke umuntu. He had a giving heart and he will be dearly missed. We will always love him. Ubengenalo iqubu exolela uMsibi. Uyohlala njalo esezinhlizweni zabaningi. Msibi wakhulela osizweni eNewcastle kwaZulu-Natal, kanti kwathi uma ephume eSABC wahamba wayokhulumela umnyango wezemfundo kwaZulu-Natal. Ubeseneminyaka engama-68 ubudala. Ngingu ayandwa kaNtuli ezindabeni zeSABC eGoli.